Befela ukuthi umama uLondiwe Mthembu asikhonze kwelesizulu. Asifundele incwadi yezenzo chapter. Lasabhale phansi amavesi incwadi yezo-2. Nisheshele nikeze mic. Incwadi yezo-2 sizofunda incwadi yezenzo, Book of Acts. Hallelujah. Amen. Chapter number 9, 4 to 6. Amen. Jeremiah 1, verse 4 to 6. But it's Christ from the woman yezenzo, Book of Acts, chapter number 9, verse 13 to 16. Amen. Izenzo chapter 9, verse 13 to 16. Verse 13 fundeka kanjena. Kepha uAnaniya waphendula wathi, Nkosi, ngizwile ngabaningi ngaleyo ndoda konke okubi ekwenzile kwabangcwele bakho eJerusalema, nalapha unamandla avela kubapristi abakhulu okubopha bonke abakhuleka egameni lakho. Inkosi yayisithi kuye, hamba ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi nabantwana bakwa-Israyeli, ngokuba mina ngizakubonisa konke amelwe ukuhlushwa ngakho ngenxa yegama lami. Amen. Now, ngicela ukuthi aphinde namabomu. Yazi ukuthi ingqondo isukisana. Amen. Amen. Please, let us concentrate. We understand it, Lashes. Amen. Let's concentrate. Lana sithola ngizothi inithini profile. Profile. What is a profile? Yes. Into esinikeza umuntu ngubani, history yakhe, you see, even his achievements. So la sithola i-profile, ama-profiles awu-2 omuntu oyi-1. Amen. Ikhona i-profile Saul before he became Paul. Ikhona i-profile aziwa ngayo abantu basemhlabeni ukuthi if the observer impilo yakhe ikhona into abayiqoqayo ngaye ukuthi this man is like this, is this and that and that and that. Amen. Amen. And on the other side, uNkulunkulu naye uneyakhe futhi i-profile that is very contrary, ephambene kakhulu. Amen. Kunale abantu uSaul abamazi. Amen. Amen. EkaNkulunkulu i-profile ngoSaul iphethe the original plan of God for Saul. The original plan of God for Saul. The original plan of God for Saul. Yeah, okay, once there is what we call original plan of God concerning your life. Amagama umasima but the original plan we are speaking about a divine purpose. Amen. Avume uNkulunkulu ukuthi ube khona emhlabeni. It was because of that original plan, divine purpose. Ukuba khona kwakho emhlabeni, ukuphila ukuba khona kwakho emhlabeni. Ukuze leli cebo likaThixo analo ngawe liphumelele, leyo nto ayithethe
uzaleke kanjani, wazalwa ubani, wazalelwa kuphi, wakhula kanjani. Abanami. Ungazalwa ngerape. Kodwa lento ezelwe ngerape kuzelwe icebo. Right? Ungazalwa uphikwe. Lento ephikwayo uphikwa icebo. Ungazalwa ukhule kanzima. Ngenxa ye-background yakho. Leyo nto does not give you the original plan. I-original plan yakho ayiveli ngokuthi uzale ubani, ayiveli ngokuthi uzaleke kanjani, ayiveli ngokuthi ukhuliswe kanjani. It originates from God Himself. From God Himself. That is why we preach Christ. Because Christ is a position where you discover your original plan. It is not mainly for the forgiveness of sins. It's not mainly it's a restoration. It's a restoration of man to the original plan and purpose of God. Amen. That is why this is meaningless. No matter up until you discover the original purpose of your life. Kuyenzeka ukuthi umuntu aphile in a state of existing, and a state of living. Yeah. Yes. You may exist but not live. Kukhona bakhona emhlabeni. Kodwa ungaphili impilo yakho ngizama ukuthi manje ungaphili kwa state of existing but not in a state of living. Kusho ukuthi ukhona kodwa you know, impilo is lacking direction, is lacking focus. You know when why I have to pray? Because in order for you to stay connected to God, the author also is motivated by the discovery. Maintain your relationship with God, because it can't succeed without God. Alright. But up until you discover purpose, you are in a state of existing. Amen. You are in a state of not living. Right. 2 profiles, 1 man. It's up to you to have an idea. Just give me an hour. You understand what I'm trying to do, but give me an hour. Kepha u-Ananiya waphendula wathi, Nkosi, ngizwile ngabaningi ngaleyo ndoda, konke okubi ekwenzile kwabangcwele bakho eJerusalema. Ngizwile ngaleyo ndoda, konke okubi ekwenzile. Hallelujah. Yes. Nalapha unamandla avela kubapristi abakhulu okubopha bonke abakhuleka egameni lakho. Authoriziwe unikezwe permission ngabapristi ukuthi angabulala amakhono. Ubulala amakhono official. Ayizindaba. Ngeke ubhalala divine purpose precedes conditions. Or I need to say supersedes conditions. Divine purpose supersedes conditions.
You know ukuthi uNkulunkulu wayelandela umuntu. Akakulandeli ngoba ungusifiso wabaZulu. Uhlushwa ukuthi kunenhlelo awenza wavuma ukuthi ube khona emhlabeni. I-purpose ngizoyichaza ishuthi divine plan ishuthi. Uzobona ukuthi wonke umuntu okhona emhlabeni uzalelwe ukuthi athi partner with God's agenda. You got it? Partner with God's agenda. Partner with God's purposes. So you are supposed to partner with God's agenda, God's purposes. Don't show I'm partnering with God. Amen. Because so ever since I've discovered the purpose of my existence, on that day I became partner with God literally. Amani. Amen. Amani. Amen. Kodwa fanele uyenze emhlabeni. Uyenze ngenxa kaNkulunkulu. Amen. Hayi ngenxa yefamily yakho. Hayi ngenxa yakho. Ngenxa kaNkulunkulu. Uzukaleke une meaningful reason why you exist. I used to say, uma nje ungayitholi into ongayifela emhlabeni. Ungayitholi into oyiphilelayo. Uphila nje, awunayo into oyiphilelayo, awunayo futhi into ongayifela. Salusuka hlobo sami. Uthi uPaul ngabe seyitholile i-original plan. Uthi for me to live is Christ and to die is a gain. Because for me to live, all what I'm living for is Christ. Oh yes. Oh, glorifies Christ. Amen. Right. Sizwile ngalona. Bazwile nawe ngawe. Bana report, balezi abangazisho ngawe. Ilanga fi confuse abantu. Qedela ke mama Mthembu siyabuze ngifuna kakhulu kanti angaqala indaba ngifuna ikhulumo. Oh my God. Inkosi yayisithi kuye hamba ngokuba lo uyisitha. Ezwa ke izwa what a contradiction. Ngapha sizwile nalondo. Uthi uNkulunkulu lalela. uNkulunkulu akaphazamisa kamitherapy yabiyeko Ananias ukuthi akaqhubeka chaza intazi yokosona. Uthi manje lalela ke lo. Njobe ngumulanje. Ukulala bakho lo uyisitsha sa. Engisikhethileyo. Qhubeka. Sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi. To bear my name to the Gentiles. Uphathi igama lami namagama to preach the gospel kwabezizwe. Glory to Jesus. Nikhona abathandekayo. Uyisitsha sa. Sokuphathi igama lami sokushumayela ivangeli kwabezizwe nani futhi namakhosi namagama usoni engasalement enye iplan enginayo ngaye ukuthi ayaphakamisa igama lami to the kings, to the leaders, community leaders. This is an influencer of the leaders, political leaders. And it's why now was supposed to preach presenting Christ there. Unkulunkulu gave him a special grace to minister to the kings. Ungahlala phansi. Lalela, amakholwa abulawa umpostoli. Ikona manje namakholwa
He fake the report you got. There is a fake report now. And also there is a fake life. Oh man, the report that soul is very sin. In unprepared after salvation. I'm a person I couldn't have salvation history. Gasol, who sees this way, every assignment, a false. Washawunyasi, every assignment, a Satan. Siamsa betul. Umur berapa? Uji kau ni mana ada sahaja. Merasa nama Yesus. Lo, merasa buku ada cuma ada berapa. Ufran filamu mana tu? Shawanyasi, and Unguluka Shawanyas, Uti saw my pass. Uti, who are you, Lord? Umbos, Utu Janaba, and saw what he goes, such a Umani Wanango. Is there now? Ungulu Lamhabera, 100 extraordinary. Why is what I have Uti? Now, feeling Namshan, the Philipos, what I was with you. Bad man boss. Uti Moshe so similar. Unakataze ishobo sakho ingane yakho noma ingabonakala cruel kanjani is rebellious kanjani. I don't think uthi ngaba cruel ibe rebellious njengoso. Uzubona ukuthi noma ngayilethe konke ayi ngeke ziphenduke. No, uNkulunkulu nendlela yakhe ahambela nabantu bakhe. Dona ukuthi uNkulunkulu nabantu avume bafe. Ipheko lekangalesi. Yes, bakhona abantu abanjani. Inkosi elivume nabo. Noma wena umntwana wakho, isihlobo sakho, your family member, ungamkhuleka uzudangala uzumreject. God never reject. Blessing with the purpose. God never give up. It's for a purpose. So ungahlala usindisiwe usonke ungamadiscover impela kaNkulunkulu ngempilo yakho. Ngoba salvation yakho will be meaningless. Your salvation will be meaningless up until you discover the divine plan. Now, uthi lo uyisitsha sami uyibathandeka. Engisikhethileyo ukuba sihambise indaba elungileyo kwabezizwe uyisitsha sami. Now, lalela. Uma umuntu engafiki kuJesu amuke kuJesu, yonke impilo ayiphilayo is a lie. Amanga. Noma ngazulunge futhi lo kwemvelo, noma kulunga ngamanga. Actually impilo ngaphandle kaJesu. Yonke into ezayo nje is lacking a meaning. Now, lalela ke nange balekile, a very important if nasibambe labathandikayo. Very important. Very important. Njalo uma uNkulunkulu eaddressa umuntu amdalile, addressa in a very positive way. Ilena biconfuse abantu. Uthola ukuthi manje ngilanga phambili mhlambe noma ngabe kumbani womoya. Release a word of prophecy. Nikhona mthandikayo? Izasiswaka. Release a word of prophecy. There's an example there. Mhlambe niyakwazi nimazelo kubi nikhona yini? Sanibona. Amen. Nimazelo kubi bakwenzayo lifestyle yakhe ebhedala. Bese uNkulunkulu elingami la engambathisile wamnikeza a word of knowledge or a prophetic message to uba release a prophetic word to my sister here. Ngikhulume izinto positive from God. You are an anointed one of God. There is a special gift to you. Nina nigitwe umbike nwazi nayo.
uthawukha umuntu nje ungathokuthokulo la uNkulunkulu kaJobe umusuyilungisile sabazi aketha uNkulunkulu must understand the ordination ordination. Nabe sofuna khona kuJeremiah ngizamosha kodwa ngoba ngenazo nje gospel kulezo la besofuna khona kuJeremiah fanele sazi uNkulunkulu ngcoba umuntu awugcoba amasindisi kushela amandla kaManjwe no uthi kuJeremiah lalela ngingakakubumbi kakwasi number 1 English even before I formed you in your mother's womb I knew you before stem cell skabala wako release to the womb of your mother I knew you uyaziwa ungakafiki esibelethweni yaziwa your life does not originate from the stem cell of your father your life does not originate from the womb of your mother your life originates from the mind of God from the mind of God is where you originate is where you came uvela mude before ufike ungena iqalekise ibheda kangaka uvela kude wena lamagama athi nginemicabango emihle ngawe I've got the good plans athi thoughts akusho ukuthi umuntu uneyibeletho avela kuzo esuthu esokuqala si-divine as human so iwumbu yokuqala owahlala emcabangweni kaNkulunkulu God's thought became a womb where God has to think about you Amen esesibili sibeletho isibeletho sikama wakho leso-ke siyahlasela usathane uyaba ne-access kuso amanamba athandekayo amanamba athandekayo yingakho sinabantu abathi ngazi abanginje yabona into ye-homosexuality gays and lesbians umukazi bakho bathi I was born like this baqinisile usathane uyakwazi ukuhlasela into yecebo isesesiswini sikanina That is why I'm not very lazy when you are pregnant with your husband to pray for the womb. Fasta wena ndoda uzila unkosikazi ekhulelwe and lay hands womb. Ama-agent doctor mesayakwazi that is why I say they are so strategic. La capabilities kukhona abantu abadotshe usakha. Nikhona bathandalayo mana wasaba sokhuluma kahle so khuluma kahle that's why we say phuma eyothetha pray ukuthi uNkulunkulu provide a right person glory to Jesus because I provide a right person it means a right midwife not a devil worshiper laba abazalwa belokungengini now enezinto abayenzayo if behlulekile uyihlasela ingane esibelethweni ithi bangabe sizelwe akhulume enganeni yomfana ahleke la endleleni uyintombazana the first voice omela izwe ayifika emhlabeni i-voice eshintsha identity you are a girl because ayabhilifisha ukuthi umuntu mdala inyama ingaba ingane kodwa lo msibo
umama ithi mayifika ingane nje umedwife eyinikeza eqedwe beyigeza beyinikeza umama izwi lokuqala sholo lithi Allah is your God. Allah is your God. In the Lord of Revelation over 3 times, Allah is your God. Umoya uyeswa. Manje abantu who are full of the Holy Spirit, abantu who are in Christ, they are lazy, uninformed. IBhayibheli yasibona ungawazi amacebo kaSathane. Kulezi insuku athi ngeshade kungabe iprayer wakhe. Hlala ekhaya. Kuyaliwa these days. Ungashadeli because ucabanga ama-honeymoon. Sengiyakutshela ke. Kalau tak boleh umuntu akho utakufota nje. Amani. Kuba yini abasukulisa momo. Successful iso. Kuba yini abasukudisena successful iso. Ungakhoza ukulashela bakho ube lazy, ube nokuthonge emoyeni. Uyafuna futhi nokushaya. Ulala futhi emoyeni. Ulala emoyeni. Wena ndoda ifuna. Umshado yi-institution ezonga uSathane. I'm telling you. Yi-institution ezonga uSathane. So you have to pray as a lady. Pray as a young man. Pray. Kulukula kunikeza umfazi kunikeza isikole sikaSathane. Ubona ifika wena. Nezinto ezimhlophe. Njengoba zimhlophe nje zihamba umkhathi. Njengoba zimhlophe zihamba umkhathi. Wena umuntu wayisiza imhlophe ngosamsenhle naye. Right. Very important. This is very important. So, the section. See, I confused the prophetic messages. Ukuthi noma siyamazi, lemakhothi siyamazi, le nsizwa sayazi impilo yakhe, kodwa uNkulunkulu prophet ophambene. Ufike kuGideon. Amen. uGideon and a low self-esteem. Usaba endlini encane yawaManase. Low self-esteem. Amen. uNkulunkulu efika ngengilosi. Umbingelela ngokweprofile. Ye original plan. Uthi hawe enamandla. Lento yakonfuza nayo ukuthi bingela kulo mina mighty man of fire mina. Whenever God addresses people, He addresses them according to the original plan. Amen. No matter what you see, we address according to your position in Christ. According to your position. Not your position in Christ. Your position, because in Christ you have got a position, yeah? And in Christ also you have got a condition. But we address according to a position you have in Christ. Samson. Amen. Yamuzi ukuthi manje ngene libandla laseKorinte L12 ufebe L12 division. Uma ibingelele uNkulunkulu chapter 1 uthi kubo abangcwele. baseKorinte kuba kanjani? Abangcwele. Lobo ungcwele akubona ungcwele becondition bemphila bayiphilayo. Ungcwele beposition. Hallelujah. Bazelo uKristu ongcwele, bazelo uNkulunkulu ongcwele. So, bangcwele positional. But abangabingcwele conditional. So, uNkulunkulu akababingelele uya-ignore i-condition, ubabingelela ngokwe-position. Uthi kuba abangcwele. Ukhulumela so yawuthi phansi ungongcwele usahluleka ukusiphatha kahle. Ungongcwele
ukhuleka ukuthanda umakhala wakho ongcwele. Uma lobo okusho iposition onayo kuKristu okungasho icondition ngamagama the present life impilo ephilayo literal. So Ananias ngekuza neprofile econditional engaveli original pen kakhulu. Ikhona yiyo. Umkhulu uhlebhansi. Uxotshiwe. Amen. You see? So, uthi ke ngakumbe ngakwazi. Hallelujah. Ungakaphumi esizalweni konke lenzile futhi. Ngikwazile before ufike esizalweni. Praise God. And before uphume esizalweni ikonke lenzile futhi. Amen. Uthi before uphume esizalweni ngakugcoba ngakwenza umprofeti esizweni. Amen. Amagama I ordain you. Asho sonke. So uxotshiwe. So uPaul umakhona kunodolo apostle phezu kwakhe. Njengoba utshwala emathaveni. Utshwala nje abaprofeti, utshwala abapostle abavangeli abaphathiswa. Baphathiswa. Impahla entshontshiwe. Now, ungadidwa. That is why abantu abathandazayo enye secret abanayo ekutheni bakhule umthandazo that refuses to give up. Ukuthandaza sibambele ithembiso kaNkulunkulu engeke ukhuphe. Uthi umhlabelisi nawe inkanyezi kodwa zingeke ithembiso zakho. Ikhona okuthembisile akushilo what you have said in your way will never change. So if there was who refuse to give up, we want the God to refuse to give up. You understand that all things are the plan of God. Yes, all about that. You refuse to give up. I'll be see you. This is just order. Get down. Life could away. Umiswa is a tempest. Ain't nothing enough feelings. Ain't him was in the faith. Sanbona Batalegayo. Ain't him was in no call. Ume, the promises got because of faith in the way. Faith in the way. Faith in the way. Ngiyithande imabela desire history bayaza abantu family yamahlaba yala inkonzweni noma sibaqala amabandla abo ke but ifamily yamahlaba umama ugogo mahlaba maye bazala obaba uVictor mahlaba labanye obuthemba bekade fihla besiye there are 4 all of them kuthiwa ngalikathi ugogo ebakhulisa ukuthi noma beganga mayibashaya abashaya emoyeni wakhe akhiphe i-true identity. Uthi-ke umayichaza futhi uthembahlaba uthi wayethi umzali wami akakwenzi lokho umzali wami akathi sikanule amagama wakhiphawe babadisingane ngomoya okhiphayo. Uzathi ubabuthe ukuthi sase sithi bale khona lapho bebe nabazona abangesiko bale khona lapho bebe nabazona abangesiko. You see, because what they love uKristu sebancane bekumza bona awenzi Haleluya bephula according to the true identity. And two uthi mangabe ezelinga ngalekhathini futhi yena wayengahlala emuva. Asisho ukuthi ke sisibethu omakoti abahlali banengane kuRomlo. But yena wayenza i-child revelation. Uthi yena ingane wayengayincelisi ingane uShumayela. Uthi wayeshela phambili ayibhekise uShumayela. Wayeshela phambili enze show imibheka le angayigoni ibheke uShumayela.
Ake sithi ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Na ugcotshwe useswini hlobo sami. And lapha eswini information of your body yenziwa uNkulunkulu. Amen. Yenziwa bani? Ingakhethi before I formed you in the mother. Ngingakubumbi mina uNkulunkulu. Obumba umzimba wengane espiritual uNkulunkulu kathumele lendlozi. Uthi ngingaka kubumbi. Uzalwa nje umafuna phakathi kaNkulunkulu. Amen. Ufika ubumba umzimba wakho. Akubumbi wena umzimba wakho. Wena uyaziwa. Before ufike espiritual. Into ebunjwa lapha umzimba ozohlala kuwo. Kwalokho unjwa uyafika. Amen. Uma sebumbile ukuthi ngakho ngakwenza umprofeti ngaku-ordena i-original plan enginayo ngawe ngiphethe ngaku-ordena for it in your mother's womb. Mawuphole esesindisiwe sefanazi ukuthi uNkulunkulu awangahlukanisela upostoli ngisesesiswini sikamama. Shoja lapho sekhathini. So ngamagama before uzosindiswa wamukela uJesu ugcotshiwe. Before uzoshnayelwa you are anointed. Now is salvation align. If we say that we position, if we say that we original plan. Ungabe satisfied ngokuthi sindisiwe. Ngikhuluma kanti awubandisika ngitshela. Uyakuvuma usathana ukuthi abantu basindiswe. I-salvation of souls ayiphazamisa usathana. Into ephazamisayo i-discover. As you discover i-plan kaThixo ngoba once when discover i-plan kaThixo now it will affect also your character, your conduct, your mindset. Amen. Kunezinto engingazenzi. Hayi ngoba ngizifundiswe bandleni. Kodwa angizenzi ngenxa yokumbhulekelwa yubizo yicebo laThixo. Icebo wasambula iba ne-weight, i-affect even your behavior. Eyezinto enza ukuthi uJoseph ukule mbhulela through a dream. Ekunikeza the original plan. Now the dream ayibonayo uJoseph ya-affect i-behavior yakhe. Isizathu esenza ukuthi angavumi even nokulala nomntamuntu nalo lonke ithuba lokudla asumlomo kodwa wabaleka. Ubalekiswa into ayibonayo. Hallelujah. Wangisombulelelwa into kaThixo ngawe awuhambulala awuhambi phela manje because iba ne-weight as compare izinto ezingama-entertainments. Ubungcwele engiphilayo ngokusizwa inkosi angiphili kangako ngenxa yemfundiso. Kodwa i-calling engikuyona inama-demands. Enye ama-demand idemanda i-holiness. Ngikhuluma kahle kahle. Amen. Ubungcwele engiphilayo ubungcwele of a high what Nkosi yami ngathini. Ngoba uma ngidiscover ubizo ngingena kulo. Lento ngikuyo ngaphezulu kokushoya iBhayibheli. But i-assignment demand holiness. Amen. I'm not sure what I'm going to do. I'm not sure what I'm going to do. Lento ngenza what I'm doing now. Angifana kufana umuntu okuyimarathon ogijimayo. Kunezinto engama-demand aleso sport. Akumele akhe noma ngabe yini kufanele ukuthi adayete because i-sports sakhe njengoba emgijimi nje siphinde futhi simkhethele ukudlanga kuhle. Yabona? So same thing applies to the calling engikuyona. Ubizo engikuyona enye yama-demands abo ludimanda ukuthi angibegcwele. Ngoba angikwazi ukuba effective futhi angikwazi ukubongwa. You know, uNkulunkulu cannot be pleased noma ngashumayela kanjani ngoba akusho ukuthi mangingaphila ubungcwele akushumayeleki.
kuyashumayeleka ubungcwele sengingasekho kubo. Nikhona manje but leyo nto ayisho ukuthi futhi njengoba ngishumayela nje kwenzeka izinto uNkulunkulu ushaya izandla. Bangayishaya abantu izandla uNkulunkulu engasayishaya. You see? That is why athi Paul Timothy zikaphele wena nesifundiso sakho. Zikaphele wena. You see? Ngamagama into eshoyo must align with your character. So, according demand, holiness. Awazi uba umpristi we-altar uphinde futhi ungaphila. So, once you discover your assignment, it comes with demands. Sanibonani. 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 It comes with demand. It comes with demand. That is why you give us the number. Please listen carefully. Kukhona uwa emseni, kukhona uwa futhi obizwe. Babakhe. Njengoba umuntu ekwazi uqhubeka akhonze uNkulunkulu ezenkonzweni. Esewile ningazi nina nakhonzeka. Same thing applies. Nowe obizwe uyakwazi ukwenza ama-roles, ama-functions zobizwe esewile kulo bizwe. You know? Ukuwa obizweni, enye ama-signs kokuwa obizweni, ukulahlekelwa ukwethembeka kulo ombizile. Ngenza inkonzo sengipliza abantu, ngingasathembeki ombizile. Ukuwa lo obizweni. Namaka lento yenza manje usiyenza now you are a man pleaser. You are not pleasing God. Komunye ukushumayela udumo ukwenza into for fame. Wenza izinto in order to get money. You see? Now all those things zingama signs of what we call it. Mshumayele hamba kolova bila kunyana na mjomba sana. Yo. Futhi ngendlela usathana abantu abaningi asibindi. Ikhona besikhuluma nomunye ubaba njoba ngisekhasi yaqoka nje Christmas. I'm just shocked and confused. Ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi umzalwane esindisiwe enomoya ingcwele enenkonzo yokulida umsebenzi kaNkulunkulu eshumayela aqhubeke akwenze konke lokho kodwa futhi ngapha ebenza into especial kwa futhi abe right nalanga phambili abe right aqhubeke kwenza ngithi you see kwesikhathi umuntu azabanje aye ngoba esebanjini ngibuza ukuthi kwenzeka kanjani ubuye hotela nentombazane sande uyashumayela hayi bathakeka hayi noma ngathi ngathi amen but I'm just confused. I'm just confused. Uma kanjani wenze lo lento yenzayo isacrament is a holy thing. It's something that is set apart for God. You can understand? Set apart. How come that I can minister? Because God is grace for me. Ocha nilomo ingwele omisa abantu benza inkonzo bengcolile. Ocha the worst part of it, ayenze inkonzo nebusisele. Abizi ukusesimba. 11 esikuyo kwezikamoya. Isenza sikwazi ukudiscern. Hayi noma ngashumayela uzu namhlanje there is something wrong. Ayikho bona ngiyenza, but you can discern.
uyenza but hayi man intamba ihlangane ke online abahlangana. So inkinga ayikho kuphela kulabo abenza njalo, ikhona nasebandleni. Kanjani ibandla elikhonzwa ngabantu ababuye ezonweni likhonza ngenjani? Ngabe sithi ibandla kamoya lelo, ngabe sithi ibandla iphyafu lelo okuba nomani phambi alikhonze libusiseke lutho abathandekayo, lutho. We need to make a self-introspection. Konakele ngathi ekulishweni uma ibandla likwi-good position with God, kumele uma ngidla ngaphambili ngibhede inkonzo ngiyazi. Hlulele hayi bakwethu akekho umuntu epulpit. Akekho umuntu uyazi. Amen. Jesi bandla elikhonza kwi-level right alikhonzwa yonke lutho ngishawumfazi ngezandla zami phinde ngibambe imali ngishumayeze ibandla kanti ngishawumfazi endlini. No, lutho. We must do self-introspection. This is the Holy Place. And this is why my mother,